Ningizima Africa worldwide umhlaba wonke jikelele selungile kakhulu sanibonani esigodlweni sikadokotela uSandla sokuphila. Udokotela ke uSandla sokuphila ukwamhlaba uyalingana ebambanana ilapho khona ongehlika khona bese kulanda ngemoto esuka phiyena esuka endaweni ebizwa ngokuthi isezulwini. Uma ehlike nje lapha ebambanana useduze kakhulu nasezulwini engaphumisho ngemoto ezokulanda udokotela. Ngicela ke ingane zakwethu ukuthi ningene nishare le video njengalesi sikhathi samanje. Ngiyazi ukuthi network ayikho yinhle kahle hle ku Facebook kodwa ke on YouTube yinhle ngendlela eyisimanga. So siyacela ukuthi abantu ke bengene beshare le video. Ngicela ukuthi futhi nitshengise ukuthi niyakwazi ukusibona ngokuthi ke ni comment njengalesi sikhathi samanje. Sihleli ke nodokotela omkhulu kwamhlaba uyalingana. Bathi umhlaba ke mawulingana nezinyanga zakhona zenza sure ukuthi zona ayifuni ukulingana ziyakhwishiza too much. Sisesigodlweni ke ngane zakwethu ngolimi lethu thina sithi kunanezi noju lapha kodwa yena ke uzositolikela ukuthi kuhamba kufika phi kuhamba kanjani. Dokotela asikubingelele sikwamukele kusiyaviva TV1 ubingelele nabantu emakhaya. Nkosi yami yebo siyavuma baba siyababengelela abantu emhlabeni wonke emakunjini amano omhlaba Mpumalanga Ningizimu zizwe zonke zomhlaba uyanibingelela uSandla sokuphila uyanibingelela uzenqazesela umahlala egcikeni ahleli phambi kwamathambo akhe. Kuyintokozo enkulu ukuthina dokotela ukuthi sikhulumisane nawe osukwini la namhlanje. Mhlambe masihlabela phambili ukuyeka ukuthi sizohlushwa nayi network ngenxa ukuthi ke ugesi awukho muhle kahle kodwa ngizofisa ukuthi udokotela esabingelela apha abantu nje izinombolo zakhe kuze masinqamuka ku Facebook siqhubeka kolunye uhlangothi kodwa abantu bebese beyazi inombolo yakho. Number ka dokotela ithi 076 49 00 527 527. Siphinde futhi inombolo kadokotela ngendlela abantu abazoyithola ngayo sibiza nje ngathi siyaphuthuma 076 49 00 527. Kulona loyo ufuna ke inamba kadokotela uSandla sokuphila. Right, dokotela omkhulu yimi uMapholoba sengifikile esigodlweni sakho. Yebo. Hayi ngiyabona ukuthi konakele kakhulu ndoda yamadoda. Kunjalo Nkosi. Silandise. Yini ekwenza ukuthi uhlale eminyangeni noma ubunyanga sebizamazama ngoba kuye kwaba nesikhathi lapho khona ubunyanga kuthiwa khona hayi impela hayi biyafa. Wena yini le kwenza ukuthi uzinze ebunyangeni? Mhlawumbe uzosilandisa nangomlando wakho nje. Yeah. Ngiphinde ngibingelele babukeli. uSandla sokuphila unesikhathi asemnyangeni. Uphendula umbuzo wakho lapha uNkulunkulu wena. Ushenge lo azahlala ebunyangeni ukuthi akazange nje avela ngene ebunyangeni ngenxa yemali nangenxa yendlala kodwa angena ngenxa yesiphiwo. Futhi into eyenza ukuthi alokhu ahleli azinzile ukuthi yena usuku nosuku uyafunda noma usuku nosuku uyahamba afuna ukukhuliswa abadala kunaye ngoba bathi indlela ibuza kwabadala. Into edala ukuthi ke ngibe nje eminyangeni njengoba nje ngithwase ngo96 ngithatha lobunyanga 96 ngithatha lobunyanga ngilokhu ngibuhlonipha ngilokhu ngenza izindlela zakhona ezenza ukuthi kulokhu kuzinza lobunyanga esikhundleni sokuthi kubufe kodwa bukhula balamandla. Uyibhungu awuyingane? Ngangingane ngoba ngicabanga ukuthi ngangineminyaka ewu15 mangaqambe manga 14 15. Ngaqhubeka ke ngiphatha kahle umsebenzi wabantu abadala ngoba ngisho endaweni nginegama elihle bangabathola abantwana bayabathola insizwa kuney'nsizwa nentombi abangagani bayagana balobolwe noma kuthiwa ngifike emzini womuntu kuney'nkinga noma ngizosebenza ngifike ngishiye akade bengasebenzi basebenze ekade bengaqonywa baqonywe akade bengaganwa baganwa ekade imfuyo ingavumi ichumi ephambili njengoba ubona nala ekhaya kukhona imfuyo ukukhombisa ukuthi ngisuke ngifele lento ngiqoqa umsamo wabo
bese ngiwenza ngendlela le eyobenza ukuthi bathola intokozo ba makungena udokotela ekhaya ufuna kushiye ukuphila baba uyakwazi ukuklina idalwa ngamuklina umsamo kahle kakhulu baba kuthatha isikhathi singakanani kuye kudingakale ukuthi ube wedwa emzini womuntu noma nawo umndeni uyafuneka ngaleso sikhathi baba ukuklina idalwa kudingeka umndeni ube khona okay ngoba idalwa zabo lesiya mina ngisuke ngumsizi wokulekelela ukuthi lapha ezisileke khona noma lapha ezingcoliswe khona bese ngifaka ikhambi lami lokuziwasha nokuziqoqa nokuziqondisa ukuthi azibangame bese benza bona usiko lwabo lwasekhaya labo ngoba umuzi nomuzi unosiko lwabo phezulu kwalento yami engisuke mina ngiyenza noma lale mithi yami engisuke ngibaqondisela ngayo siyaqondisa baba umsana insuku sibangakulungisa umsamo mina usukuma ngiyolungisa umsamo usuku nje uyangibiza nje bese ngifike ngiqale ngihlole ngoba amathambo lawa kuyona into yokudlala baba iyona into yampamba thina la enyakatho uma uhlola ngamathambo iyona into eyiqonda ngqo ihlukanisela ukuthi umuntu isilwane lesi umuntu ukuthakathwa lesi umuntu ithongo le umuntu umdliwa lo ube sokuhlukanisa ke la emathanjini wabuza waphendule ngoba umusetshenziswe ngamathambo waphuza igazi lembuzi wasetshenziswa ngawumwathinto washaya akhuluma iqiniso manje ngawashaya ngithi mina leli ngimanje ngawashaya avuleka ngizowashaya size kube ka10 amindawo indlela eyodwa ngoba lento ngayinikwa ngadla igazi lembuzi ngasetshenziswa ngayo ikhuluma iqiniso leli esuke silifuna yemadoda kunjalo ba dokotela ake sikhulume indaba yokuthi abantu abeza kuwe abafuna izingane so kufanele bephathe untsumbu ongakanani ya umuntu ofuna ingane thina ngokwala enyakatho ukwelashwa nokukhendla kwehlukile okay umuntu uma efike egula sisuke sizomelapha kodwa umuntu ofika afuna into ethile mhlawumbe ngifuna umsebenzi ngifuna isigubhu uzokhendla okay ngakho ke umuntu nomehluko umuntu ozolashwa nomuntu ozokhendla uma uzogula kukhishwa imvula sikhwama nje 2500 imali yala yokukhipha ukuthi uvulela isikhwama bese ngilwa ke naleso sifo sakho noma uthi ingane uyithola sekufanele ngicwanike phela ngendlela uthi inevimbi ingane wayithola ngabe inzala awunayo ngabe khona ukubophila bese ngilwa lapho uzuthola ukwazi ukuthola umntwana emveni kwaloko ngikhokhela inkomo yami 10000 dokotela isigodlo sakho siyaphithizela khona abalokho bedlula behla benyuka ukusitolikela ngabo abantu laba abanye bathi zinyosi kodwa mina ngithi ngabantu ngoba yinto le esikwazi ukuyikhanda thina ikwazi ukuthi ihlale igadi ekhaya ikwazi ukuthi ihlale umuntu uma intshontshelwa ngifike nginika umuntu ukuthi hayi awukuyobagada uyogada ngalamadoda ebhizinisini yakho awukuyogada ngalamadoda emotweni yakho awukubekela amadoda akugada impilo yakho ngikho ngithi mina abantu laba ngoba izinto esikwazi ukuzikhanda njengoba sesifunde indlela eziningi zokusebenza ilokho ba ake sikhulume ngento ekuthiwa umkhovu uyawazi umkhovu ya umkhovu ngiyawazi noma ngathanda ukubiza lamagama anesigi ngoba la ekhaya kukhona abantu noma ingilozi ezingathandi sibiza amagama aqosheme kodwa ke mawuthi umkhovu ya into engithi ngiyayazi uyabanika abantu mina ngeside lami uma ufuna izinto ezinjalo kunendlela engenza ngayo engathanda ukuthi ngikukhulume esizweni ngoba mina kuthe ezinye izinto uma ngiyifunda kwathiwa zimfihlo yobunyanga kodwa upiano nawo angeke ngisho ukuthi ukhona angeke ngisho ukuthi awukho kodwa uma sesijulile sihleli phansi singakhulumi phambi kwamakhamera ngizothi hayi uma singaphuma kanje noma senze kanje kuyovuka lokho nesadawani uzosho kufanayo impela isadawani angifuni ukuqamba amanga mina isadawani anginaso okay ngoba nami ngihambe kakhulu amazwe ngisifuna ngithola ama fake yaso kodwa mina angisayisebenzisi le hey dokotela wayithinta ke into engiyitshelwe laba abantu abenza ukuthi ushuthe la ukuthi awukwazi ukuqamba amanga into mawungayazi awuyazi oyazi uyama kuyona and ziningi izinto ongakwazi ukuyikhuluma public kodwa mase nisesigodlweni nivalelene nomuntu uyakusho okuyiqiniso ake sikhulume dokotela ngokuthi abantu abaningi baya kubantu bathola igubhe ekuthiwa ifakwa igazi abanye kuthiwa ifakwa ama sperms
abanye kuthiwa nje ayilesi uzosifaka ubisi njalo mhlambe dokotela ukhuluma iqiniso ziyasiza lezi zinto ya kuya ukuthi basikhande kanjani noma umsunguli waso yini ngoba lento yegubhu iya ngokuthi usisungula ngani siyini ngoba khona isigubhu ongasibona sesigubhu kade singokuthile so kuya ukuthi ke usikhande ngani lesigubhu siyini sizodla ini siphile kanjani kuyenzeka impela lokho abanye sidla igazi abanye sidla ukuthi mina nginendlela yami engakha ngayo igubhu ezami igubhu azilidla igazi ezakha zilidla igazi zinendlela yakhona imfihlo yami engeke futhi nayo ngayisho phambi kwamakhamera kodwa ekuthi umuntu mayisefikile ngimtshela la ke usiko lwalalo nje usiko lwalalo nje sikholelwa ukuthi udadewethu noma umfowethu wathwetshulwa uyambuyisa aphinda ahambe ngenyawo aphefumule njengami noma ubuyisana cha akwenziwa lokho noma uthanda ungathandi khona ngeke ngabizwa kwenye indawo umuntu wayiselele kodwa kwathi mangifike ngishaya amathambo ngathola ukuthi cha asaqulekile nje kodwa bona babona ngathi ulele kuthe uma ngifika ngenza izaba hawu wakhombisa ukuthi kade wathi yena wathi mayivuka wathi hawu kade sasendaweni ethile kodwa ngokwazi kwami umuntu uma isefile ufile nje noma ungabe ufe ngayiphi indlela akabe savuswa aphila baba ngithi kungamanga ukuthi umuntu ulanda umuntu osofila aphinda aphile kanje ungamani ulanda umoya wakhe eyilokho baba hey thiwa abaningi abadlali bebhola bahamba la ekhaya kuyiqiniso lokho ya ibhola into yala ekhaya into yala abadlali kuphela noma nezikhulu zama team sicathulise nezikhulu zama team la nje endaweni bangena abashintshane la uma kuthiwa nje ikhathi zebhizi oDecember bangena abashintshane bazofuna into yokudlala so sekwenze njani mase kuvalwa amasango kugcwele imoto ezimnyama lana ezinkulu esicabanga ukuthi ihamba opresident noma izikhulu nezigwili kodwa kuthiwa hayi indaba yebhola mhlawumbe hlephulele kanjani noma singezokhuluma indaba zabantu impela kusiyami angithi ebunyangeni kunezinto ofuna uyihloniphe noma kufika abantu abathile kube nabantu okufanele ukuthi ubathathe ngaleyo ndlela ukuthi akufanelanga ukuthi babonakale noma kanjani ukuze izindaba zabo ziphelele phakathi kwakho dokotela nabo kusuke kuyileso simo baba okay manje dokotela umuntu ohlala kude uyamposela isigubhu mina la ekhaya awuvela uthi ufuna isigubhu asize buwe ngakwazi okay ngoba uma ufika la ekhaya kunechibi la ekhaya uma uzofuna izinto engathi sijulile othathwa siyokucelisa kuso sikucelise kulabo abantu bakithi sibe sesicela la zidalwa zakho kuyizona zona esifuna ukuthi sixhumanise sizakhe ngalento yakho angikwazi ukuphathisa isigubhu ngaka register la ekhaya okay noma uthanda ungathandi uma ufuna isigubhu la ekhaya uyafika sibe sesikuhambisa ngohlelo lwakhona neindlela zakhona seyima wakhelwe isigubhu ke so siyahamba ke owesifazane yamnikeza uphondo iphondo ngamnika kodwa ke isikhathi esiningi uphondo luphathwa amadoda okay ngoba izinduku eziqinile manje ke iyobuye lumhlukumeze ngandlela thile engeke ngisho ukuthi yipi kodwa ke uma sekuthiwa umuntu osekhulile ongasakwazi ukuthola abantwana cha ngiyamnika uphondo ongenakwazi ukuyichaza la engeke ngikwazi ukuyichaza lapha inyanga ephuphile bese umphuphe nje mabesha abantu uyakwazi ukuyibuyisa egemini angithi inyanga uma ukuziphuphe mhlawumbe kuzinezinto eziningi njengoba ngithi isikhathi esiningi kufanele ukuthi niqale nichithe nibuke niphengulule nibheke ukuthi kanti kwenzakalani kulomuntu ukuze abuyele esimeni sakhe ngoba abanye abantu la abanye ugobela ngeke ukuthi ngibeka kaboza kwethu uvela ufika umuntu uyayigulela uphethwe isifuba sebathi ubunyanga bamdlisa imithi yobunyanga bayamthwasisa uyaqamba uyabuya ekhaya akasebenzi akwenzi bese kuthiwa uphuphile kanti bamthwasisa ubunyanga obungekho manje ke umuntu uqala ubheka ukuthi bona ubunyanga babukhona yini uma babukhona buvalwe yini ke manje ukuthi bungasebenzi sibe sesingena lapho ke siyamvusa umuntu afuka bese simeni sakhe sokuphila kuyiwa ama elections dokotela omkhulu Nkosi yami ngicela upha abantu inamba zakho ngoba kuthi uyiphethe lento yokuthandwa nje
076 076 49 49 00 00 527. 527 noma ungekubasho umeya osubakhile kodwa kuqinisekisa ukuthi umvubelo wemeya mhlaba wonke jikelele ngoba ngishiswa yini lokho hayi ndoditho bengiyibonile ushuthena abantu abakhulu kakhulu manje awufuni sithi le mina isikhathi esiningi angithanda ukuyiphakamisa kodwa ngithi into ephakamisa mina umsebenzi engiyenzayo iyona ithatha mina ingenza ukuthi bakhulume kahle ngegama lami ngoba ngenza izinto ezinhle kubantu ukuze abantu bajabule nawo lokho kwabantu besifazane nje abathi mina ngizigwadi mina seloku ngizalele ekhaya uzalelelana ekhaya sikhona singodokotela singeke ukunika into yokuphila bakuthatha amadoda kulobole ushade badle ngawe uthini ngalaba ba hosley queen abahamba lama club abafuna ukuthi indoda nje ngokumthinta ithanga emhlabe ngo4000 sidila ngabo kakhulu sidila ngabo kakhulu baningi bafika la kukhona izinto nje ngeke ngisho ukuthi lokhu sikubiza ngobani mayisefikile kodwa ngine guarantee ukuthi uma ufika uyithatha lento le futhi angiduli kulokho ngoba usukuyidlalela ungafuna kwakho umusa no 3000 nje ngiyakunika nje uhambe bakuthanda umhlaba wonke uganga ngendlela othanda ukuyigangela yona kodwa kumusa ufuna kwakho umusa cha ngiphathela u15000 uma ungenabo futhi ngophatha noma half bese ngikwakhisa umuziki asingayishiya ngaphandle le yamacala dokotela hey amacala basihlupha abantu bamacala fika abanye banquma abantu kodwa ngenxa ukuthi sodokotela ufanele simkhiphe wenza izinto ezithe ufanele simkhiphe icala sisebenza ngalo icala impela noma kuthiwa icala lelizima kanjani siyalila ukuthi uphumelela ngenxa ukuthi ufikile kudokotela ufuna ukuphumelela siyalwa uthumelele ecaleni siyawasebenza amacala kakhulu ingoma siye sizwe insizwa kuthiwa ziyohlangana zemgangelweni umshawe ndukonzima kakhulu ingoma yonke leyo nto ikhonto enikeza abantu ngoba kuthiwa sekunanezizwe zaleyo nto bantu bakomzimkhulu ningibulele nabantu bangakithi konongoma lengoma bashaye mina nginomuthi hey bakithi angifuna ukuncoma kakhulu indaba yengoma ungazumshaya umuntu uyamsikaza ayiwena abone ngathi ngenile kanti hayi uyamsikaza nje uthuswa yile sithunzela salento hayi siyabenzela belokusana bengoma kakhulu siyakunoma kumdlalo esingasawuthandi nje ngoba gqilaza abantu kodwa nje abasawudlalayo siyabenzela khona ake sibuke umuntu oboshiwe sejele osacela iparole uyamkhipha kodwa ke lento yokuyamacala kuya ukuthi linesindo kangakanani nami ngiyengithanda ukuthi abanye kuyalunga abanye kungalunga ngoba umunye umuntu futhi ufuna umuntu wecala angalichazi ukuthi linjani ngoba le mithi yamacala ehlukene akusikhona nje ukuthi ngizothatha la ngoba la kunomuntu wecala nginikeze lo muntu uzophumelela njengalo manje ufuna ngizwe icala la khona bese ngilihlola ukuthi lime kanjani emveni kwalokho ke bese ngidila nalo simkhipha umuntu aphume ngiyakwazi ukuthi ngikhipha umuntu mina ngila ngoba kunezinto zami la ekhaya engikwazi ukuyithuma mase kodwa abomndeni sebake beza bazomregistela bo ngoba mina ukho umuntu enguphathisa singakaze sibonane ngamthwalisa umuntu ngenyoka ngicela ukuthi singayikhulumi leyo kodwa khona izinto ezicishe ziphathelane nokuphila siyazenza kodwa ngeke siyikhulume emafonini ukuthi siyenza kanjani kodwa khona izinto zokuphila siyazenza la ekhaya yino nayo ethatha inyanga eyodwa umuntu ethi silungile ilokuzane umuthi ungawuthatha namhla ulunge namhla umuthi ufuna ukuthi umuntu uma ezofuna into enesiqi uqale umhlole ngawo iwona ozohumusha usho ukuthi lo muntu kuyokwenzeka lokhu ngesikhathi esikanje uhlola ngamalini hlola ngo300 kume nabo George ngiyabamemeza bo George nangumuntu madoda sengikhathazekile babe sebaqala indaba zabo ke mana ke isikole sasendiya leso isasendiya leso bebe sebaqala ke bakutiliza bathi cha sesikhuluma kanjena ke manje sifuna ukuthi lo muntu aphumelele kanje sihlola ba Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele behleli nodokotela uSandla sokuphila IMFIHLO basi phumile hambile njengamanje sesiyobuya lapha sesiphethe ama testimony
Dokotela awakho ukugcina. Yebo. Awami ukugcina ngithi ngiyabonga abantu base South Africa. Asiqhubekeni sizama ukuphila ngoba ayikho inkomo obuthongo. Mawulala izinto zakho ziyolala kodwa uma uphakama ufuna ukuphila kusizakala siyabonga. Asami uthe uyongiphi isipho esinzima kakhulu. Mangifela u300 nje la ekhaya ngihlolela. Ngiyashaya amathambo. Ngiyakutshela uma sengibona ukuthi kujulile sekufuna abulayo nabahluphekile weba basondela sondela emkhunjini yalokuphila yimsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla webaba wamthwesa amandla abulayo nabahluphekile wona wesondela yeshiteli mhlobo uNkulunkulu wamthwesa amandla webaba wamthwesa amandla wona wesondela sondela emkhunjini kanokho uzophila Yebabiyamba lenqola Webabiyamba lenqola Yeyigibela umkumbikano Yeyigibela umkumbikano nawe sondela emkhumbini kanowa khonozophila Khonolo muntu angeke ulenze lutho Isiphiwo somuntu angeke usenze lutho sidala